Sanibona Zamani Zulu Nation. Welcome to another episode of Len Zulu Zonke Izinsuku. Today we're carrying on from yesterday's lesson, a business trip to Cape Town, and today our dialogue is based in Cape Town, like just a conversation in Cape Town about Cape Town. So me, Brian, I'm asking Ralph. Uyaqala. Is it your first time ukuvakasha visiting a Cape Town? Noma or wake wavakasha la a Cape Town? Have you ever visited a Cape Town before? Ralph, cha. Cha ngake ngavakasha. I have been in Cape Town. Ngake ngavakasha a Cape Town. Kabili futhi. I ask, uyalthanda a Cape Town? Ralph says, yebo, ngiyalthanda i Cape Town. Ngiyalthanda i Cape Town kakhulu, lihle kakhulu. Okay, bafundi, students, uRalph uyalthanda i Cape Town noma akalithandi? uRalph uyalthanda i Cape Town. Mfundi noma bafundi, wena uyalthanda i Cape Town? Yebo noma cha? Angazi. Mina ngiyalthanda i Cape Town kakhulu, lihle, it's beautiful, lihle kakhulu, kunezintaba njengo Table Mountain, unolwandle, ama beach, kumnandi kakhulu. Okay. So Ralph said, I asked Ralph, uyalthanda i Cape Town? Do you like Cape Town? Or I could say, uyakuthanda a Cape Town? Do you like it in Cape Town? Ralph says, yebo, ngiyalthanda i Cape Town. I like Cape Town. Or ngiyakuthanda a Cape Town. I like it in Cape Town. Kakhulu, lihle kakhulu. And I say, impela lihle. Indeed, it is beautiful. Kunezintaba, there are mountains. Njengo Table Mountain. Futhi kukhona ulwandle, and there is a sea. Okay, I'm still speaking to Ralph. Impela lihle. Okay, indeed, it is beautiful. Kunezintaba, njengo Table Mountain, futhi kukhona ulwandle. I'm asking Ralph, wenzani? What are you doing? Wenzani la e Cape Town? Ralph says, ngisebenzela ibhanki. I work for a bank. A bank. Mhlambe uRalph uthathe i-business trip. Angithi uRalph uhlala eGoli, usebenzela ibhanki. Manje uvakasha eCape Town for isonto elilodwa. 1 week. Ukuyosebenza eCape Town, emahhovisini eCape Town. Kodwa iCape Town alimnandi manje. Kuyabanda, liyana, unomoya. Akumnandi manje. Ngcono esama, ehlobo. Ilanga libhalele, kuyashisa, kumnandi. Uzovakashela ama beach, go and visit the beaches. Kubamnandi. Okay, so I say, hi, ngiyajabula ukukwazi. Okay, so visiting Cape Town, ngilithanda, yebo lihle. You're working, ngiyasebenza. I say the B for me, Brian. Okay, hi, ngiyajabula ukukwazi. Sala kahle. Ralph says, ngiyajabula ukukwazi. I'm happy to meet you. Ngiyajabula ukwazi. Nami futhi, I'm also happy to meet you. Hamba kahle. Quick note, sala kahle, I'm telling you to stay well, meaning I'm going, you tell me, hamba kahle. Okay. If there are 2 or more of you, I'll say salani kahle. You guys stay well. If
a friend and I are going, you say to me, hamba, go, ni. You guys, hamba, kahle. Nazo-ke, ngiyabonga kakhulu bafundi. Ngicela ni-like, ni-subscribe, ningithinte ku-Facebook. Uma nifuna ukufunda isiZulu njengama-online classes. Ngiyabonga kakhulu. Salani kahle.